Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usethole okukhulu ugxeko umshayeli obeshayela budedengu endaweni yaseMpumalanga wagcina edale isphihli sengozi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala sijonele lelikhasi wamulekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ongangibiza intatheli ka YouTube. Basale beshaqekile futhi ke begxeka umshayeli obeshayela budedengu abantu enkundleni zokuxhumana emva kwevideo esisabalele etshengisa itekisi ebihamba icala umgwaqo yagcina ke idale isphihli sengozi la itholane khona nohlobo lemonto iNissan Qashqai. Udriver ke noma umshayeli wale monto akazi ukuthi ngabe ugcine eshonile noma kwenzakaleni, kodwa kuphinde kwasolwa nomuntu obethobula ivideo ukuthi kungani engakhethanga ukusiza yena lo mshayeli obebonakala ukuthi uzodala ingozi ngokushayela kwakhe budedengu njengoba imonto ebilokhu ihamba ecwala umgwaqo. Ukhambe yagcina isiziphosa kwihlobo lemonto yona iNissan Qashqai. Bathe abantu banamhlanje bahluleka ukwenza usizo, kodwa kunalokho mabebona ingozi bakhetha ukuthatha ifoni bethwebule amavideo noma isithombe. Kwathiwa ke lo umkhuba sengathi ungaphela, yize noma kugcine ngazi ukuthi umshayeli ngabe ushonile noma kwenzakaleni. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kweni ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.